So ke mina ngizokhonfirma lokho ukuthi ke lokho abakushiyo ngaye kuyiqiniso sesineminyaka eminingi sisazana mina naye kunezinto engazange ngizazi ngaye amen kunezinto engazange angibonise ngaye engicabanga ukuthi ke indlela uNkulunkulu bekamdale ngayo angaze ngimbone kuthiwa ukwatile noma ke ucasukile amen ekucasukeni uma umuntu akwatile siyazi mos angasho angakhuluma mhlombe nakabi uma esekwatile so ke mina angaze ngibe naleyo nhlantla noma ke ngithi ibhadi lokuthi ke akwati ngimbone kwatile angimazi ukuthi unjani makakwatile iminyaka seyimningi amen manje afike abayikho noma ke engibonile futhi okunye ngaye uyakwazi ukuthi ke abe yiyo yonke into wena ofuna ukuthi abe yiyo mawumfuna as umngani uyakhona ukuba umngani uma ngabe umfuna as mhlawumbe ubrother uyakwazi ukuthi abe ngubrother then nibonisane lapha nalapha so ke mina singinaye ngiyakhumbula ukuthi kwesinye isikhathi bekuba nezinto eziba khona then bese ufisa kube unomngani uma ngisondela kuye avele abe ngumngani angeluleke noma ke angisize nalapho umngani kufanele akusize khona uma kuvela ezinye izimo cishe ezifuna mhlawumbe ubrother uyakwazi ukuthi ke afike abe ngubrother njengobrother adlale indima yakhe amen kungenandaba ukuthi ungumakhaba mina ngingumtshali kodwa ke bekakwazi ukuthi ke abe ngubrother kimi ngale ndlela ngidinga ngakhona amen ngiyakhumbula kuvele isimo ekhaya kwaNongoma wathi nami ngiyakhona kwaNongoma ngiyacabanga ukuthi uma usuka eGoli bengihlale ngithi ukusuka eGoli uya eKZN kukude kodwa ke ngibonile ukuthi ukusuka eKZN ya mhlawumbe ukusuka eGoli eKZN kuseduze uma ukompara nokusuka eGoli uze la amen noma ke kungaleyo ndlela but akazange abe nenkinga ukuthi ke makuvele isimo athi na kanjani eKZN ngizobe ngikhona amen manje ke nami kungifakele ipressure bengingekho eGoli bengisekhaya eKZN uma kufika lesi simo salenkonzo kungifakele ipressure ukuthi no fana nawe uye phela le eEastern Cape uma ngicabanga ukuthi ngikude then lokho kwangaba iexcuse ngendlela uNtobeko abe ngayo kimi amen manje ke ungumuntu othobekile ungumuntu onothando uyahlonipha kakhulu uyamsaba uNkulunkulu amen lokho ngishiso ukuthi esimeni ezingezamvelela kufana nengozi akaba nayo wayithola yemoto uma angifonela asesibhedlela uyachaza ndoda ngisesibhedlela ngithi kwenzakaleni uthi ke sithole iaccident sengiyabuza ukuthi how bad it is uthi ke kubad and uma athi kubad bese ekugcineni eza ngalamagama athi ke kodwa uNkulunkulu emuhle usigcinile amen noma ke athi uNkulunkulu emuhle ukwenzile ukusihlenga ila ngasibuza khona nengqondo yami siyazi mos angikhulumi kabi ngoThemba uma sivelelwa izimo siye sisibuza imibuzo ukuthi uNkulunkulu uma sekunje noma ke sibe nezinkulumo ezisho ukudoubt uNkulunkulu kodwa ke umfo wangibonisa ukuthi ke uyamthanda uNkulunkulu futhi uyamesaba amen so ke usisi okhulumayo le emumva la ngihlezi ngakhona ngiyamuzwa uyakhuluma ngihlezi phansi usho lamazwi uma bekhona la uthi ke ubhuti Ntobeko uthole umfazi noma ke uthole unkosikazi amen usechaza usisi lo abashada naye then nami ngiyasho enhlizweni yami ukuthi ke usisi lo uthole indoda amen ngingomncane okusho lamazwi kodwa ke usisi lo uthole indoda ngiyakholwa njengoba sengichazile angikaze ngimbone ekwatile futhi azange ngimbone ekhuluma kabi bekuthi makuvela izimo masihleze ekhaya izimo ziyavela uma ebuye aziletha noma ngabe mhlombe iphutha lingakubantu abadala but bekaba nendlela yokuthi akubekele le ndaba uyizwe ngendlela enenhlonipho phakathi amen ngamanye amagama ngisho ukuthini uma mhlombe ngifuna ukuthi ubabami ungonile ngingakubeki straight lokho but ngikulethe ngendlela
ehlukile cishe enenhlonipho. So ke uNtobeko ngimazi engumuntu onjalo, ngiyethemba nakulokhu noma ke kulendlela ayithathile usazophinda futhi abe yilento ade elokhu eyiyo. Sike sisho lamazwi nezinsizwa uma umuntu efikelwa isigaba sokuthi ashade, sithi ke useyawela uwela umfula eJordan. Ngamoya amagama thina sisele ngapha, uma esengaphesheya asisakwazi ukufinyelela kuye. Amen. Manje ke angisenandaba kakhulu ngokuthi yena usewelile, enginendaba kakhulu ukuthi abe right nala yakhona. Amen.